Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo ngegama likayise benendodana nomoya ocwebileyo. Umusa wenkosi yethu uJesu Kristo, uthando lukaNkulunkulu uyise, ubuzalwane ngomoya ocwebileyo makube kini nonke. Namhlanje sithandwa sami ngifisa sifunde incwadi kaGenesisi sahluko sama-37 ivesi lesithathu kuze kube ama-28. uJakobe wamthanda uJosefa kunamadodana akhe amanye ngoba wamzala esemdala. Wamnika ingubo enhle njengeyisikhulu. Kwathi-ke ukuba abafowabo babone ukuthi uyise uyamthanda kakhulu kunabo, base bemzonda bangabe besakhuluma kahle naye. Kwathi abafowabo bakaJosefa besekwaluseni imhlambi kayise eShechem, uJakobe wayesethi kuJosefa, abafowenu baluse izimpahla eShechem, woza ngikuthume kubona. Njalo-ke uJosefa walandela abafowabo wabafumana eDothamu. Bambona eza esakude, kwathi engakafinyeleli kubona baceba uzungu lokumbulala. Babonisana bathi, bhekani, nangu umaphupho eza, masimbambe simbulale, simphonse emgodini ongasemanzini. Bese sithi isilwane sasendle sishwabadele sambulala. Siyoke siboneke ukuthi amaphupho akhe azomsiza kanjani. Kepha uRuben ezwa lokhu wazimisela ukumphephisa ezandleni zabo. Ngakho-ke wathi, ningambulali, ningachithi igazi, mfakeni kulomgodi ojulile lapha ehlane, kodwa ningamlimazi. Wakusho lokhu ngoba wayefuna ukumophula ezandleni zabo ambuyisele kuyise. Kwathi uJosefa esefike kubafowabo, bamkhumula ingubo yakhe, leyo ngubo enjengesikhulu ayeyigqokile. Bamthatha bamphonsa emgodini. Umgodi wawungenalutho, kungekho manzi kuwo. Base behlala phansi badla. Bathi besadla babona sekuqhamuka ihele lakwa-Ishmayeli livela eGiliyadi, lihamba namakamele ethwele impahla, inhlaka namakha anhlobonhlobo okwakuyothengiswa eGibhithe. Wesethi uJuda kubafowabo, kusizani uma simbulala umfowethu, sifihle ukuthi sichithe igazi lakhe na? Kungcono sithengise ngaye kwabakwa-Ishmayeli laba, singambulali ngezandla zethu, ngokuba ungumfowethu, inyama yethu. Abafowabo bavumelana. Kwathi sekudlula ihele labathengisi labo, amadoda aseMidiyana bamdonsa uJosefa bamkhuphula emgodini. Bathengisa ngaye kwabakwa-Ishmayeli ngezinhlamvu ezingama-20 zesiliva. Labo-ke bamusa uJosefa eGibhithe. Thandwa zami, uma siyilandela le ndaba kaJosefa ave inesifundo esimangazayo. Okokuqala, uJakobe wayemthanda uJosefa ukudlula wonke amadodana akhe. Ngobani? Uthi obhala kahle wayeyingane ayithola esemdala, impesheni yakhe le. Kodwa-ke futhi phela ningakhohlwa ukuthi uJakobe uhlangane nomama kaJosefa wamthanda emncane. Uthe semlobola esezomshada, umkhwe wakhe wambamba waganga ngaye, wathi ingane encane ayikwazi ukushada endala ingashadile. Wabe seshada nodade wabo umlami wakhe engazi.
kodwa inhliziyo yakhe yayihleli kule ntombazane encane eyothi ngelinye ilanga imzalele uJosefa. So masibuka indaba yakhe yokuthanda uJosefa isuka kude. Uthanda uJosefa ngoba wathanda unina kuqala. Yabona kule ndaba lesithembu khona unkosikazi oqala amthanda, khona unkosikazi wesibili amshada ukuze athole unkosikazi amthandayo. Kodwa wayemthandile uma kaJosefa, wamthanda futhi noJosefa. Now iphutha ke lenzeka la njengabazali. Kwesinye isikhathi abantwana bayabona ukuthi kungani ubaba emthanda kakhulu usibanibani kunosibanibani, kungani uma enzelela kusibanibani. Kwesinye isikhathi njengabazali sisuke singaqonde ukuxabanisa, suke singaqonde ukuhlukanisa. Sibathanda bonke abantwana bethu ngeindlela ezihlukile, kodwa kwabanye abantu kuyazwela kungani lo favorite kasibanibani. And kwesinye isikhathi njengabazali into ekumele siyigweme, into ekumele sisebenze phezu kwayo leyo. uJosefa uyathunywa ubaba wakhe akaye kubafowabo abahambisele ukudla, bambona esakude. Yila eqhuma khona enye inkulumo. 1, bamzonda ngoba uyintandokazi. 2, bamzonda ngoba uphupha amaphupho amkhomba njengomuntu ozophakama, njengomuntu ozophatha, njengomuntu ozobaluleka. Nawe ithandwa zami, akusiye wonke umuntu othanda ukuzwa inkulumo enjalo. Akusiye wonke umuntu othakasela impumelelo yakho. Akusiye wonke umuntu ozohlala phansi asine ashaye ihlombe akujabulele. Abanye abantu abayithandi into enjalo. And lokho kwenza uJosefa azondwe abafowabo. Bathi bembona eqhamuka, bathi nangu umaphupho. Asike siboneke ukuthi lamaphupho akhe azomfikisaphi. Asike siboneke lezi zinto zakhe zizomenzelana. Uyabona kweminye imindeni ziyazondana izingane ndawonye. Yini wenzeni? Hayi uyitshela ungcono. Yazi khona izingane ndawonye, khona abangani, khona abantu abahlobene abashadile, omunye angakudicilela phansi ngoba akafuna ukubona usimama. Yabona kunendatshana engake ngayizwa ixoxwa, izingane ezihlala ndawonye, ezifunda ndawonye, le enye ithola umfundazwe ukuthi yofunda kwenye indawo, kodwa incwadi itholwa ile enye kuqala. Bese yawufunda le ndaba, bese yayithatha leyo ncwadi ishisa, ilahla, ebese lo ehlezi elindile njalo uyamduduza ayisibanibani khuleka iyofika, kodwa egcineni uyalazi iqiniso incwadi vele kade yafika. And incwadi yathi mawukuthi akaphendule masemva kweinsuku ezingaka uzoyahlekelwa umfundazi. Baningi abantu abenza izinto ezimbi hayi ngoba nakho bekuzonda, kodwa abafuni ukubona usimama. Khona umehluko lapho. Khona abantu abangakuzondi kodwa abakufuni usimama. Khona abantu abakuzondayo abafune lutho ngawo. uJosefa ushawa ileyo nto, abamfuna abafowabo, kodwa futhi abafuni ukumbona ikhula ebayilento uNkulunkulu afune beyona. Okunye okungithintayo, bayakudla ukudla akulethile kodwa bayimisela ukumbulana. Khona abantu abayithanda into benzela yona kodwa wena abakufuni. Wena ugudi kubona as long as ubenzela into abayifunayo, abanendaba nawo, kodwa obenzela kona bayakuthanda. uNkulunkulu aqinise, uNkulunkulu asinikeze amandla, uNkulunkulu aselaphe
Ndlovukazi yezulu abe nathi sibuso sesivikele. Mayisikhanyisele sinika amandla nomusa nothando likaNkulunkulu ukuthi lapha amandla ephele endleleni uNkulunkulu angavumi nezimpilo zethu. Anqabe nathi ngoba lokho akubekile kuthina. Usathane makangabi namandla ngelinye ilanga ukuba akusebenzise ekususeni uNkulunkulu. Ngegama likaYise nendodana nomoya ocwebileyo. Amen.